Iphutha lami lokuqala kwaba ukuzitshela ukuthi uthando oluhle olungenamaphutha. Ngathuka sengenza ukulungisa. Othandweni amaphutha mahle uma esakhulumisa. Ngoba ukuthula kusho izivaleliso. Ukuzinuka amakhwapha isivivinyo sokuzilungisa. Uthando sihlule ubhalo magama kuyacaca sihlule ukukhuluma nokulwangisa. Nginothando olude inkinga yami. Noma bengingalwenza izinqamu oseduze ubengeke abone kuzinqamu amandla lawo ububanzi balo. Ngikuthanda ukude le. Uthe ususeduze mina bese ngiminze esizibeni sothando. Uthena usuphakathi mina bese ngifile uthando. Nginothando olungadikibali ngisho sewuhamba. Uhambela kude ngalena kwezintaba. Uthena usosithela ngase ngisho ngeshasha ngavela. Nanya wena futhi ulala ngelinye ikhona ungicashela. Ngakubuka uyosithela. Inhliziyo yasindela yashona phansi qede ngahlala phansi. Wakhuza wababaza bengiphelezela. Kungenzeka yini ngihlale kabi ithemba ngalishweba. Wena nje kawusophinde ungivakashele. Ngasho ngakhumbula ngaloya nyaka ngaphambi kwentsholongwane. Uthando lungivala amehlo izwe nomhlaba kungakavalwa. Bekuseduze ngisho kude uma sizobe sibabili. Kukude eduze uma kubiza ukuba siqhelelane noma nje umzuzwana. Inkinga yami nginothando olude. Kanti wena amehlo akho aphele eduze buka ibanga. Lide kakhulu esilihambile ishayine ngemzimba. Kukude emumva ngazi ngephambili ngoba inhliziyo isele emuva. Kusele amanxiwa kulezi ndonga ezazichichima amahlaya noma thintana. Kube ubala nje ukufaka unyawo lwedada salibumba lolu daka. Ngazibuza kanti untombi ezinhle lona ucabanga kanjani? Sengididwa na ukuthi kungani le mibhalo yahlala igidagida endaweni eyodwa. Iphutha lami lokuqala ukuzitshela ukuthi uthando luhle olungenamaphutha. Iphutha elikhulu ukuziqhathanisa, ufanise konke okusothandweni, ufanise nakho konke oke wakubona nje endleleni uze udideke. Mina sengididana ukuthi kungani le mibhalo yahlala igidagida endaweni eyodwa. Kuyacaca uyisinamuva lebhimbi kagundini.